Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyBets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign-up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Welcome to my fans on TV. It's the CAF Champions League. Orlando Pirates 0, Pyramid 0. Don't forget to subscribe, become a member. I'm joined by Umbogoto. Angiboni kahle Steve, ngangiboleka ngikhona ukuboleka Mazaza la. Manje mina ngeke ngibone. Hayi wena usemnyameni. Ngigcine kudala ntwana yami. Emsebenzi ungibambile ntwana. Yes. But isithibo ngisuka endlini ne. Ngiphethe imopo nebhakethi. Yes. Ngithi ngiyowamopa lama Egypt. Yes. Ngithe mangena ibhakethi lami namanzi wadibheka. Achithela wonke isithibo. Bengithi ngizomopa mfana. Bengithi ngizomopa mfana. Bengithi ngizomopa. But anyway, akumophekanga. But lesiya khona kuyamopheka. Kanjani? Into engithandayo uRivero ungithembise into eyi1 masifonela nekuseni. Uthe don't worry Mbokodo. Okay. Le CAF ngiyoyithatha before ngihamba ngibuyele emuva. Yes. Abuye futhi athi ngizoyithatha neNedbank Cup. Yes. Babhizi bala. Amakhosi. Bala bathi bayithathile. I don't know ukuthi bayithatha esikhathini. Bathi senajurena. Ayikho lapho. Ngiyoyilanda le Durban. Yes. Ngibuye nayo leScotland. Yes. Ngiyabuya iNedbank. Yes. Ibetway. Nayo ngisasekuyo Steve. Yayithatha. Ngiyayithatha konke kwami. Mbokodo yi1. Mbokodo yi1. Amakhosi athi ngirophile. Ayikho leyo. Yayibona iVAR. Ngathi ngabe khona nakuBetway. Sayidinga nakuBetway. Sayidinga ntwana yami. iVAR. Sayidinga nakuBetway Steve. Yeah, anyway Makhosi, don't worry, I'm on the way. At Durban, ngizoba nawe. Yes. Ngiyomopa.